Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphethela amazwi la enimibanga ngomhla ka-28 August. Namhlanje guys uqhawe engathi uvuke ebaselwe ngumlilo ngaphakathi enhlizweni yakhe ngoba bekade efuna nje ukushiya aqothe imbokodo nesisekelo. Abashiye bonke laphaya kamabandla bebamba ongenzansi. Waqale nje ngoMagaba washo ukuthi kunjenje namhlanje kuma wakhe kungenxa yakhe kuzomela axolise nje kuzoleka ngokuthi wamhlukumeza esalaphaya emshadweni wakamabandla. Hhayi-ke umane nje wathula uMagaba wambuka uqhawe ekhuluma ethi, kunjalo makhulu, wena ungavaze umnikeze umama i-support. Kwathi ngisho esekutshela ukuthi uyahlukumezeka laphaya emshadweni, wamtshela wena ukuthi kuyabekezelwa emshadweni. Washo ukuthi uma indoda ikhuluma kumele izwi likaZoleka libuyele ngemumva, libuyele nganeno. Aqale yena uHlathi avume konke akushoyo, ebese-ke yena-ke eyahoxa ngisho e-wrong uHlathi angaboni engathi u-wrong, ambone engathi u-right. UHlathi nje kumele nje kahle kahle amgoqele amkhothamele uZoleka ngoba emendweni kwenziwa njalo. Akupheli lapho guys, uphinde futhi-ke ngesikhathi uHlathi emphuca umntwana eyale e-America uZoleka, uMagaba washo ukuthi mntanami ungabuye uze kuthina. Njengamanje nje ngiyakuhlibula empilweni yami, awusesiyona ingane yami. Hamba-ke la uyakhona e-America, sithembe uyothola umuntu ozomhlonipha, ozokwazi ukuthi umzalele abantwana. Futhi nje ngampela uHlathi wenze kahle ngokuthi akuphuce uqhawe. Konke njalo lokho bese kubuya engathi i-TV entsha edlalwayo engqondweni yakhe. uMagaba wayibona ukuthi hhayi u-wrong ekutheni ahlukumeze uZoleka kangaka. Uhambile-ke uMagaba wayoxolisa kuZoleka ekhalame inyembezi. UZoleka-ke kodwa-ke uphinde wahlambuluka washo ukuthi, mama, ngesikhathi ngithi kuwe ngicela nje ukuzofihla ithambo likababa, ungithukile wena, wathi ubaba uhambile emhlabeni nje kungenxa yami. Awazi ukuthi kubuhlungu engabe uzwe emva kokuzwa ukukhuluma kanjalo ubungakanani mama. Ekusho ekhalame inyembezi uZoleka waxolisa futhi uMagaba washo ukuthi, mntanami, ngikonile, bengicela bandla ukuthi ungixolele. Lapho-ke umfowabo kaZoleka ubelokhu emkhuza uqhawe ukuthi uzama ukuqondisa umuntu omdala, esho ukuthi usasemncane kabi ukuthi angakhuluma noMagaba kabi kanje. Futhi uMagaba isimo sempilo yakhe asisihle ukuthi bengamqolisa kangaka. Kodwa-ke uZoleka umncomile uqhawe wathi, bukani nje, sekuyingane encane esitshelayo ukuthi kumele thina singabantu abadala siphathane kanjani. Musuke umkhuze uqhawe uzolungisa into ekufuze ngabe kade sayilungisa thina kodwa sahluleka. Guys, akupheli-ke lapho, hambile uqhawe waya kuHlathi. uHlathi ujabulile ebona uqhawe emvakashela, wayitshela ukuthi uzobona nje ubaba wakhe nje, kanti uqhawe akazile ngalokho, uzomqulisa amqede noHlathi. Uthe, oh mafungwase wami, ongaze ngajabula ukukubona. Wathi, cha mina-ke baba angizile nje ukuzokubona, ngizosho ukuthi uyabona yini ukuthi kunjenje namhlanje kungenxa yakho. Wathi, hawu, usuthetha ngantoni-ke manje? Wathi, sengisho ukuthi njengoba nje namhlanje wena uhlukene noma iphutha lakho lonke leli, wawuthi kuzokwenzekalani emva kokuthi wena ubhanqa ukhazini, uze impela nje uyakuthumeka, uyamshela, uze impela uyokuzalela umntwana, uthi kwakuthi kuzobanjani? Ngoba phela wazi kahle ukuthi abantu bandawonye abahlukanisa umuntu, kodwa wena well done, ukwazile ukuthi ubahlukanise ungene shiqi phakathi kwabo, kuyimanje abazwani nje kungenxa yakho. uHlathi wathi uthi uyazama ukuyidifenda, wathi cha tata, sengisho nangendlela ohlukumeze ngayo mama, konke lokho yiphutha lakho. Yabona nje ukuthi ngesikhathi umama ehamba e-America, wena wathi akakhethe phakathi kwe-America nami, umkhethisa kanjani umuntu kanye phakathi komuntu nomsebenzi wakhe? Ukwenza kanjani lokho? Awuthi umama enze njani? Alahle umsebenzi wakhe ukuze athathe mina, alahle i-career yakhe ngenxa yokuthi uthanda mina? Konke lokhu kunje namhlanje kungenxa yakho tata. Waqedela phophuma wahamba uqhawe, sho uHlathi efocobele laphaya ehleli phansi deqe kusimende, ekhala ey'thulisa
engenaye ngisho umuntu ongamnikeza ihagi. Guys, uqhawe wenza 1 hhayi 2 kuleli viki. Wenza isiqiniseko sokuthi unikeza uZoleka lonke uthando angavaze phela aluthole ngesikhathi umshubela empilweni. Uhlathi enze isiqiniseko sokuthi uyakumbuqela ikusasa lakhe. Kodwa-ke wahluleka ngoba nakho namanje uZoleka usamile uqine njengembokodo and akazimiselanga-ke futhi ukuthi awe nanoma inini. Uhlathi-ke emva kokuzwa uqhawe ekhuluma kanje naye, umane wabona ukuthi ayikho enye indlela. Kuzomela nje amane acwile ey'nkambeni zikaFaro, azame phela ukuthi asuse lobu buhlungu lobu abuzwayo ngaphakathi enhliziyweni yakhe. Ngesikhathi ephuza utshwala-ke belokhu ekhumbula nje ngalezi y'khathi phela ebhizi ehlukumeza uThumeka, esesho yena ukuthi usethanda uZoleka. UZoleka unkosikazi wakhe, uThumeka nje ucela sisuke endleleni yakhe. Ekhala uThumeka eguqa ngamadolo emncenga ukuthi babuyelane kodwa enqaba uHlathi. Uphinde futhi wakhumbula nangenkathi uZoleka esho ukuthi lo mshado wabo awusoze nje nhlobo wasebenza. Bazamile kodwa-ke hhayi impela ukusebenza awusoze wasebenza lo mshado. Wazama ukuncenga uHlathi kodwa wahluleka nakuyena uZoleka. Uvelile nje iy'wombe ey'ningi la impela ebona sengathi usahluleka ngoba nolikamva umtshele ey'nhlamvini zamehlo ukuthi mengase ahambe emhlabeni angeke azaze akhale yena. Uzomane nje enze i-breakfast, badle as umndeni bebhiyozela ukuthi uHlathi angeke aphinde abe khona ey'mpilweni zabo. Manje-ke sekuwuqhawe naye usha amanzi afana nalawa akalikamva, kodwa yena-ke uthe ukwagwagwisa washo nje ukuthi konke lokho okwenzakalayo kubi emndenini wabo kungenxa yakhe uHlathi. Guys, uHlathi-ke umane wakhala ngoba kuyashiwo ukuthi indoda ayikhali. Hhayi kodwa kuley'nsuku hhayi uHlathi uyakhombisa ukuthi ayikho yonke leyo nto le. Uma nje umuntu ephatheke kabuhlungu, iy'nyembezi ziyaphuma noma kuthiwa uwumuntu wesilisa noma kuthiwa uwumuntu wesifazane. Ubambe ikhanda-ke wahayiza wakhala njengengane encane-ke seyibona ukuthi hawu laze lamshonela bo yimini ilanga. Bonke abantu ayebathanda basondeza eduze kwakhe bamhlubukile. Usele yedwa dengwane le ekudeni eSoweto. Umndeni wakhe awufuna la anyathele khona. Guys, kunzima, kuyasinda, kuyehlela kuHlathi kumabheketwane. Asithembe-ke ukuthi uzoqala-ke manje ay'thuntuthe azame ukuqoqa impilo yakhe. Angalokhu acabanga ukuthi utshwala buzoba yimpendulo, kodwa kunalokho azame ukuthola umsebenzi. Mhlawumbe mase sesebenza umqondo wakhe uzobe usuyaphusa ebese uyakwazi-ke nanokuthi-ke abuyise umndeni wakhe ngoba akakabi late. Usengakwazi ukuthi alungise izinto, yonke into imhambele kahle. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time, bye.